Dr. Dokotela. Awu, Nkosi yami siyaxolisa ukulindisa abafowethu bonke abanye bayavuka kusasa isimo kunolunye uhlelo umuntu abuye alwenze kodwa sibonga ukuthi nisilinde sibuye siyathoba kinina kakhulu. Okubalulekile njengamanje ukuthi nazi izehlo sezehlile ekhaya. Umndeni waphelelwa yikho konke, nakade besebenza, nakade beshadile, ngoba kukhona ukuthi ekhaya abantu beshade bonke futhi bonke benze isihlukaniso bonke. Kube khona ekhaya abantu bonke bebesebenza bonke bephelelwe umsebenzi, okuyinto engikholwa ukuthi sonke sibhekene nayo ukungazi ukuthi yonakala kanjani. Namhlanje siphethe incazelo. Ukhona umuntu oyekathi ngokucabanga kwami okuncane, cha mina ngokucabanga kwami okukhulu ngizothi uma lezi zinto esike sayithinta zenzekile kini noma wezwa kuthiwa zenziwe waze waphuma umuzi, uphuma umuzi nje uhamba nalamanzi amnyama, uphuma umuzi uhamba naleli phehlelo. Omunye umuntu uyawuphuma umuzi aze azongeniselwa idlozi, kodwa ebe azi ukuthi leli dlozi lizongeniswa linamanzi amnyama. Yinto leyo eyinkinga okungukuthi uthi noma sekufunakale lo muzi wande kuthola ukuthi wenganyelwe yidlozi elenziwa amanzi amnyama, futhi unganyelwe yidlozi elavuswa okwavusa umuntu ehlupheka wazofakwa kulo. Kodwa leli dlozi lifakwa kunjalo akaze kulungiswe. Uthi umbuzo-ke senza kanjani uma ukuthi amanzi asengene la ekhaya? Okokuqala nje kufunakala kuyiwe kumuntu, afike umuntu okokuqala lokho ukwenza kanjani, ayobuka noma kuyobheka ukuthi la ekhaya kwaphethe izinto zonke, la ekhaya kwafa iy'nkomo zonke, la ekhaya kuney'moto igcwele igceke. Yini inkinga? Lento idalwa yini? Bese kutholakala ukuthi kwaphehlwa amanzi amnyama noma kunephehlelo la ekhaya lamanzi amnyama. Ila khona esenithola khona bese nigculiseka, nihlele, nibuye nibheke kwenye indawo ngoba nizothi nina amanzi amnyama ashiwe lo muntu, bese kutholakala ukuthi owesibili uzothi ngawekho amanzi amnyama. La ekhaya kunomuntu obe nento wasefa, lento manje iyona ebulala izinto ukuze zihambe nomnikazi wazo. Hhayi ngoba kuyiphehlelo ubesebenzisa into ethile. So lento manje ngoba lo akasekho isiyenza ukuthi la ekhaya kuphele konke, noma chabo kukhona umuntu owalanda into efuna ukuthi imphakamise. Lento iyona ebulala yonke into la ekhaya, iyaphambana nedlozi la ekhaya. Suyabona-ke manje ukuthi akuseyona-ke manje amanzi, sekuyinto elandiwe esiyona izinto la ekhaya. Nikuthola lokho ngokuhlola. Kokunye behambe bethola ukuthi la ekhaya idlozi okuyilona lona engabe liyaphakanyiswa aliphakanyisiwe, kuphakanyiswe elinye amadlozi alodwa. Lo onenhlanhla la ekhaya nofundise bonke laba nokhulise bonke laba ubiza isibongo engabe akasibizi. Ikhona izinto seyivaleka zonke. Lokho kushiwo ngani? Kushiwo ngokwamathambo makubhekwa. Sengiyabona manje ukuthi-ke lezi zinto ey'ntathu siy'bambile, ake siqale ngalo sifuna omunye umuntu. Lento esikhuluma ngayo ifuna isineke, akuyona into ongamane uyenze namhlanje kusasa, ongayihlola namhlanje uyenze kusasa ngoba uzomosha imali. Sinike isineke salabo 100 rand yokuthi-ke uphinde uyobheka kwenye indawo nize nithole abantu abazofakazelana. Musani ukuthi nabo abantu abathathu nijombe umgwaqo niye ngapha, nijombe umgwaqo ngoba nothi nijomba nje bengene SMS ethi kunabantu abeza lapho ngibahlolele ngathi kuwukuthi nawe ubusho njalo.
Sengifika lapha lo muntu uhlolela lento elizwe lapha. Sengithola ubufakazi manje bokuthi hayi nansi into. Kanti labantu bathumelela ama-SMS bathelelana bafonelana ukuthi kuze abantu abanjalo. Ubugebengu obukhona. Okuyinto ongeke uzuyicede. Kodwa kuyisiza. Hamba kubantu abahlukene abangakhelene abangazani abakude. Uyofuna izinto zekhaya. Uma betha amanzi amnyama impela senizobuya-ke nina nihlale phansi nibone ukuthi-ke cha-ke umuntu esibona ukuthi akenze la manzi ubaba ubani seniyomcela-ke baba ubani siyacela ukuthi senze la manzi. Nansi-ke into engifuna abantu ukubatshela yona. Uma indlu kababa iphehlelwe amanzi kuchaza ukuthi mhlazane elungiswa amanzi kuzofunakala indlu kababa. Njengoba siwu-68 thina kubaba kumele sihlangane sonke lo 68 uhlangane nezingane zawo zonke. Izingane zamadodakazi zingane zethu kufuneka sihlangane sonke la ekhaya. Sizokwenzani na? Ngoba yindlu kababa wethu eyonela izinto. Asizeni-ke thina ndlu sizolungisa lesi simo. Into edala ukuthi amanzi engalungiseki abantu uvela umuntu abize umkakhe nezingane zakhe makuthi ibona abanamanzi amnyama abanye abashiye kodwa menza umsebenzi bazodla bonke futhi kodwa yena kathi siyawalungisa. Laba sebezodla la ekhaya bebengekho ukulungiswa amanzi kanti nabo babebaliwe lapha. So amanzi awalungiswa umndeni ungaphelele. Ngisho ungabuza kubani uyokutshela ukuthi amanzi ayatholakala ukuthi enzuba bese kubonakala ukuthi laba nabenza amanzi-ke abamele futhi akusadlelwana la ekhaya. Kunemindeni othola ukuthi ayisabizani empefeni, ayisagiyelani, ayisabizwa, ayisabongwa ngoba kwathola baphehla amanzi. Kwathiwa-ke phumani-ke nime ngapha thina simsodwa. Ukuthi thina masenza into senza ndawonye. So masiya enyangeni izosibethelela imizi isibethelela sonke thina. Ayikwazi inyanga ukubethela umuzi wakho wedwa kodwa singamandla ndawonye. Sihamba inyanga eyodwa saqala manje sihamba inyanga eziphambene vela sezwana. So uma ngenza amanzi mina sengibiza-ke iy'ngane zami ngedwa ngiphinde ngizobiza abazukulu bami bonke beze la ekhaya ngenza amanzi mina ngokwendlu yami. Okuchaza ukuthi laba abafowethu abanye asangenelani ngoba sesihlukene ngokwempepho sahlukana nangokwenza izinto. Kodwa uma kungenjalo siyahlangana sonke umndeni wonke. Mhlawumbe kufika amatekisi inqwaba la sisuka ngakhona iy'moto ey'gashiwe kuzogcwala ukuthi uthi uyadlula ngaphandle sola kugcwele kuthe isisu salowo baba lowo nalowo ma siphelele la. Uma uthi uyalalela ngandlebe kuthiwa hhayi bahlangene bazolungisa umsamo. Umsamo angaze ngizwe ake silungise nje 10 njengoba nu-68 kini singakababala abazukulu kungafanele kufike isitimela ngeke alunga amatekisi. Kunjalo angithi-ke manje kusuke kuzohlanganiswa ukuthi kuqedwe lempi nalolu khondolo olubusa esiswini salo baba. Futhi-ke uma-ke abantu sebehlangene engifuna ukuchaza okunye ukuthi ngiyabona kwezinye iy'ndawo uthola ukuthi koqhamuka imindeni beze enyangeni ethile abantu bazolungisa umsamo kuphambene-ke. Awukwazi ukusuka niqoqane nonke umndeni niye kaMnguni nithi sizolungisa umsamo kaMnguni. Nilungisa kanjani umsamo kaMnguni? Bathatha babhizi bayageza baye emfuleni balungisa umsamo emzini womunye umuntu. Umsamo ulungiswa ekhaya elikhulu lenu la nina enidabuka khona nala enithe umndeni uhlukana namisa lelo khaya njengalona khaya lenu elikhulu.
laba abaphehla amanzi amnyama, laba abaphendula izinto emsamo, nabakhipha, nasenisala nolo, senihlangana lapho. Umsamo uzolungiswa, indlu nendlu mayihlangana zihlangene, kuye uhlangothi lwenkomo ebizwe inyanga. Nami ney'ngane zami sikhiphe leyo nkomo, nalabo bekhiphe leyo nkomo, sonke sikhiphe inkomo ngokuhlangana, sikhokhele inyanga. Makumele kuthengwe imbuzi, sithenge imbuzi. Makumele kugaywe, sithenge ngokubambisana sonke siy'ngane zendoda eyodwa. Bese siyahlala-ke sesilalela inyanga ukuthi izosiyalela ukuthi asenzeni siphelele sonke. Kufuneka imbuzi. Imbuzi iyona efunekayo uma kuthiwa sekuyalungiswa. Imvu ayisafunakali-ke manje. Umuntu mele uzolungisa amanzi bese ephatha imvu, noma ethi uzovala amanzi bese efika nemvu ethi thengani imvu uzowavala. Iy'nkinga-ke ithanda ukuphambana, bese kuba khona umuntu ozothi kulashwa ngendlela ey'ngafani, akuphiki, kulashwa ngendlela ey'ngafani ngemvu ukulungisa amanzi. Kodwa amanzi mase sithi siyawalungisa ngampela, kufuneka imbuzi. Lemvu le ilapha ekubulaleni nasekoneni izinto, ngoba imvu ithula njena, inamandla okuya phambili, ayinawo amandla okujika ibaleke. Okungukuthi uma amanzi emnyama edlozini lakho kuthula yonke into ngoba imvu ivalile kuthule, ayikho into enyakazayo. Noma uthi ushisa impepho noma kwenzakalani, akwenzeki lutho ngoba kuvalile, lento isebenza ngokuthula. Yingakho uma usenyangeni iyokugaba bese ungayidli inyama yemvu. Lokho abantu abakwazi ukuthi kwenzelwani, hhayi ngoba kwenzela ukuthi kwenzelwa ini, kwenzela ukuthi imithi ingathuli isisegazini, kumele isebenze ihlanye. Yini ungasho ukuthi ungayidle imbuzi? Yini ndaba ungasho ukuthi ungayidle yenkomo? Ngoba zilwane ey'khalayo. Imbuzi uyayikwazi ukuyizwa ukuthi ikhona noma ungayibonanga. Manje imvu yona iyathula. Manje nomuthi wakho-ke ugcina usuthule manje, ungasasebenzi. Umuthi ofrana wazi ukuthi ihlukene, ikhona evuma imvu, ikhona imithi engayivumi imvu, khona imithi evuma ufishi. Ufishi uphefumula wonke umzimba wawo. So umuntu uma enzela umuthi bese kuthiwa hhayi ubodla ufishi, benzela ukuthi umuthi uphile ngayo yonke indlela. Kodwa ikhona imithi engavumi ufishi ngoba nawo awumemezi, awukhali. Uzwa ngomsindo la uhambe khona ukugwaqa ukuthi obekhamba ufishi, kodwa ngeke uze ukhali. So izinto zonke lezo ey'dala ukuthi-ke amanzi enziwe ngemvu. Manje masisowalungisa ngemvu futhi ifike iphambane lapho ukuthi idlozi zolilanda lilunge, bese futhi liyathula, lingabe lisavela ukuthi likhona idlozi. Manje-ke ma ithi kufikile-ke inyanga-ke sesihlangene-ke, isizothatha imbuzi yokuqala okuyiyona manje ezolanda ngayo-ke labantu-ke abadala okuyibona abathathwa ngendumbadlozi, bathunjwa basiwa lapho. Usezobathumba yena ngemithi aseyakhile, imlutho, umadlozana, udlozi nezizwe, yonke la mithi yamadlozi usezoyilanda ayibuyise la ekuthenini kulandwe leliya thongo. Malilanda leliya thongo lizolandwa libuyiswe la kule mbuzi, ukuze le mbuzi ikwazi manje ukuthi ibambe lobuyabutha. Leyo mbuzi leyo yenziwa ngokuthi imbelwe nayo lo mgodi ezobulawela kuwo. Ibulawela kuwo nje izokhala, ibulawela kuwo nje kumele ikhale, ukuze ukukhala kwembuzi kuchaza ukuthi
ithwebula leliya dlozi isiyalibuyisa, ilibuyisa la kule ndawo. Milibuyisa la kule ndawo kuchaza manje ukuthi-ke selizobuya lizohlanjululwa kulo mgodi owakhiwe ngemvu, bona bakho wabo ngembuzi, osuzoba nazo zonke izinto ebezenziwe ukubulala leziya. Bese bonke abantu bala ekhaya ngisho kuthiwa umakoti nalento-ke engizoyichaza kancane ukuthi ungakathelwa ngenyongo kulo yamuzi, muze ungene entweni zabo zamaphesheya, ngoba wena uma wengane kufunakala wena uye kini uma kuthiwa kuzokwenziwa lento, awungeni ngisho empepheni la ekhaya ngoba wakathelwa ngenyongo, awukakabi umfazi wala ekhaya, usewuma wengane. So kubalulekile wena ungangeni lapho. Nabafana uyafika uzosebenza ekhaya, umfana ukhethisa intombazane, sethi hayi lo makoti ungekabi naye akangeni. Hayi bo mama, akangeni umakoti noma ingane yicala. Uyaboshwa nokuboshwa ma uthatha intombazane ongakayiloboli wayisenyangeni yabuye ekhaya ukuthi sigcabile. Akwenziwa lokho. Abantu balekhaya bonke bazokwenzela umswane walembuzi bifakwa la. Kufunakala bonke bayithinte ngawo lo mswane ukususa ithunzi lokufa. Sikhumbuzane ukuthi makufiwe ekhaya kugezwa ngumswane wembuzi, ugeza ithunzi. Uma-ke sekubulawa leyanto ngoba kukufa ukushawela amanzi amnyama, ungehlelwe noma kuthatha leyo nto nonke nizohlikiswa ngayo ukuze phela ningene kulo mgodi osunale mbuzi osusekeziwe, nizogeza lokhu yakufa nalesi asinyama nisusela kulo mgodi. Amakhehla la ekhaya nobaba la ekhaya bamele iy'nsizwa zala ekhaya zonke, into ethi mfana bageze bangene la bonke baphume beyome esangweni. Nabesifazane bamele izalukazi bageze, kugcine kuyisona esidala bese kuyagqitshwa bese niyoma esangweni. Senizoma esangweni kuqale phansi la esangweni-ke manje leli dlozi eselisemoyeni selizomiselelwa impahla elizongeniswa ngayo. Selihlambulukile nina bese bayaqala kuyasetshenzwa kulandwa imithi ethile okuyiyona isuke izophehlwa la ekhaya. Abanye bazothi kuphehla la, abanye bebeklina leli khaya lonke bebeliklina ngemithi yakhona. Emva kwalokho sekuzobuya-ke sekuzongeniswa laba abantu abadala la ekhaya, senibangenisa kamuhle. Laba kodwa bangekho abaphehla amanzi bona abekho la, bengekho la, lezi zizwa la azizi ukuthi base kukhanyele nabo. Ila khona manje sozokwenzeka ukuthi-ke impamba dlozi isizobadida-ke manje ngoba selizobuyela idlozi kubo selinolaka ukuthi isizwe singaka nje sisibulale, umndeni omngaka babamkhulu nje sibulale, sishaya bona manje labanye induku. Sebezongeniswa laba ngempahla okuyimbuzi okuyiyona esizoyeni isamu la khona sekuzongena bahambe befike laphana sekulungisiwe, kwenziwa ilade elikhulu elinendwangu emhlophe, kwabakhona yonke inhlobo ekhona yokudla nezinto ey'bekiwe. Abantu abadala kade balamba bebelapha kule yavu belwa impi, belwa bengalela ukuthula, belwa nokuqeda umndeni ngesakhiwo noma ngesenzo somuntu oyedwa. Sebezofika la bangene bese beyabikwa, beqeda ukubikwa-ke bese beyanikela ngokuba izindlu ezahlukahlukene. Kukhulunywe kucelwe konke okuhle la ekhaya bese kwenziwa imbuzi-ke eyisithebe sala ekhaya okuzothi ma seniqede konke ibulawe, ilale ekuseni umndeni uyidle ngokuhlanganyela wonke. Mawuqeda lapho-ke bese beyaqala-ke manje sebeyakhululeka, sebezobonga, sebesho ihubo lala ekhaya ngoba ikhona imizi uthola ukuthi alikho ihubo, kunehubo lasesontweni. Nalokho kuyenziwayo ukuthi-ke makushoniwe nezanjani sishiye esontweni shonini lona belisho becele, okuyinto-ke ejwayelekile ukuthi
uma sebenikele mhlambe nje umndeni engagcina ukwenza umndeni bu-250. So laba bantu ma bezonikela manje lapha eLatini kwafika isidubo-ke manje sefunela ngihambe ngoba manje bazonikela nje balawo abanye banikela ngo-50, abanye banikela ngo-100, abanye o-10, abanye ngo-20, abanye ngo-5 rand. Le mali yonke mayisila isigcwele ngisho ubhafu sebeyaqala manje abala ekhaya sebelokhu bebuza ukuthi kazi imali lesinikele ngayo izoshona. Manje inkinga phela le mali kumele ngihambe nayo. Inkinga manje sesiyibanga ukuthi phela ihamba nenyanga imali. Ayisali la le mali. Iningi manje sekuthiwa hayi akasashingi noma uhafu wayo usezohamba nayo yonke. Okuyinto-ke le engifuna ukuyichazela abalaleli bethu ukuthi imali okuhanjwa nayo imali enohlelo layo. Kuzoba khona imali okungahanjwa nayo esalayo la ekhaya. Imali kuthiwa izwenye. So umsamo uma wenziwe kwase kumiselelwa ngemali, lowo msamo lowo usuchaza ukuthi la ekhaya kuzoba nenhlanhla enyimbiwa ivelwe emsamo, ifakwe emsamo, kulayishwa amakhandlela ukuze yonke into la ekhaya idlozizwane nemali. Uhlangane nomuntu athi kade ngakugcina kuphi imali ngoba idlozi lakho linjani lizwana nemali. Hayi ukuthi siyaphuma ucela imali uzubuye la uyakhona icelwa kuwe futhi idlozi lakho liyayikhipha kanti kuhle ukuthi uma uphumile uphiwe imali uzubuye. Yilokho kubalulekile. Zihlukene izinto. Kukhona ukuthola ukuthi-ke le mali kufuneka ihambe nawe kade uyisebenza. Ngakhula ukuthi uhamba nayo uyilahle makuyimali yobubi, kodwa ke ngimbone eyilahle. Ake ngimbone lo yedwa eyilahle ngoba nenkukhu lezi kuthiwa zihamba nenyanga izoyilahle. Ngibone seyiphutha kubo kwenyanga. Ngicakeke ukuthi-ke zichithwe zilahlwe nini. So wena uyayilahla yini? Asike sikhulume ngayo singakhulumi ngey'nyanga ey'ngekho. Wena uyayilahla yini? Yazi ukuthi leyo nto oyibuzayo bengayilahli, bengichaza ukuthi hayi le ngizohamba nazo lezi ziyasala. Bese kuba inkinga ukuthi ngokwenza inhlelo ngikhulume nabantu ngobungozi bokudla inkukhu ekade igeza umuntu, ngobungozi bokudla imbuzi ekade igeza umuntu. Balaleleke ekhaya-ke ngasikade ngikhuluma kanjalo. Sekubuya nazo-ke mina kade ngigeza ngazo abantu bethi leba sigeza ngazo abantu ngeke sizidle. So ngihamba kanjalo-ke ukuthi hayi seyisala ngampela ngoba lapha ekhaya ayingeni nje sidalwa ngoba enye into uyayenze mase ubuyele ingqondo bese uyabona ukuthi iy'ngane zey'nyanga yizo lezi ziba iyabhuyabhu. Iy'ngane zey'nyanga yizo lezi okuthiwa ayisebenzi. Inyanga idumile iyaziwa kodwa iy'ngane zayo hayi khona kuyabheda akulungi. Yingoba zidla lento. So kungakho kufuna ukuthi wena uma uyinyanga ube yisibonelo, uqaphele ukwenza izinto ukuthi angenzi into ezokhathazisa ingane. Nasesontweni uthola ukuthi umuntu uzonikela ngishishwa ziy'ngane zami azizwa ayilaleli bese vele enikele imali. Yaphuma isonto iy'ngane zomfundisi sezoyithatha le mali seziyayidla. Leya hlupheko ebishiwo yilo muntu enikeza iyathutha kulezi y'ngane zakhe, isiza kulezi zakho-ke iy'ngane. So yinto le ebaluleke kakhulu. Ngiyacela ukusho ukuthi abantu abazonelela phela amanzi amnyama ningathathi noma ubani, futhi ningathathi umuntu nani enimazi kahle ukuthi usafika kulo mkhakha. Efika kulo mkhakha anikaze nithole ngayo ukuthi useke wasiza bani. Lokho kuyasilimaza thina nje ngoba njengamanje kusa umuntu nje sey'nyanga, kusa umuntu nje sesiza abantu, kusa umuntu senamathwasa ungazi ukuthi yena ufunde nini,
idlozi limhluphe nini ngoba abanye bethu abanye abalaphi babukala kangathi nabo banamanzi amnyama ngathi bangaza kumina ngibageze noma ingelaxi nje noma ngibashaye ngeshower gel. Uthi uyambuka umlaphi uthi wena kuqala unamanzi amnyama. bese ewabona kubani kuzoba nokusela. So into leyo ofunakala ngampela sivule amehlo ey'ntweni zonke ezenziwayo ngoba lento esikhuluma ngayo ijule kakhulu ayilula. Ingakho-ke sikuveza kulolu hlelo kaSesithenjiwe. Ngiyazi-ke ukuthi akakasho ukuthi angihambe kodwa ngicela ukuhamba ngesimo engisibona la sizonqamuka noma yinini kodwa hayi manje. So ngiyacela ukuthi umbuzo wodwa nje bakithi Nkosi yami nangu unqubeko kade ebuza ucela ukwazi nje ukuthi amanzi amnyama ubona ngani ukuthi akhona? Ubona ngani ukuthi amanzi amnyama akhona? Amanzi amnyama Mbuso awafihleki amanzi amnyama. Angeke la ekhaya nonke ningasebenzi. Angeke la ekhaya nonke nibe nenkinga ukuthi abakhwenyana abahlali omakoti abahlali kini nonke. Angeke ukuthi la ekhaya nonke uma umuntu eke wathola umsebenzi usebenza inyanga ezintathu ngenyanga ka4 useyaxoshwa. Omunye ugxoshwa noma esayinisa icontract ukuthi ke lo uzosebenza iminyaka engaka kodwa kuthiwa hayi asaqhubeke necontract phuma. Amanzi amnyama wabona kanjalo. Amanzi amnyama awahluphi umuntu oyedwa kuphela emndenini ukuthi bonke abanye bakahle basebenza endaweni ezikahle banezinto ba-right bese ukuthi oyedwa kuthiwa yini namanzi amnyama. Cha, lento esikhuluma ngayo yile eshaya bonke abantu. Umbuzo dokotela before icishe into yakho uthi umbuzo uma uyohlola uyafika usho yini ukuthi Dr. Mnguni ngizohlolela amanzi amnyama la noma fanele kuyivelele kuyena uDr. Mnguni ukuthi hayi nina baniphehlela amanzi amnyama? Umbuzo omuhle ngoba njengoba sikhuluma ngokuthi sesibaningi kule ndima yokulapha. Bakhona abantu ngampela abakuphoqayo ukuthi umuntu uzohlola azi yini inkinga yakho. Kufanele uchaze inkinga yakho kuqala bese yakuhlolela. Baningi. Uma wena uzohlola ungasho nicabene ukuthi angihlole ngithini ngoba phela ukuchaza ukuthi uhamba ngani. Manje ngibhuleke mina uthi wena ngizobhula vele. Isho ukuthi uhamba ngani. Usuyaqala kayi manje ule umakoti. Hayi uhanjiswe ukuthi nokuthi. Ukuhlola kaZulu wawufika ukhuleke ekhaya uhlale lapha bese bethi singakusiza uthi uzocela izihlolo noma ngize ekhandeleni suqedile. Sekuzokhunjiswa ikhandela lisho ukuthi wena uze ngani ukuhlola kwangempela. Makungamathambo sekuzokhunjiswa amathambo asho amathambo ukuthi uhamba kanje. Manje uma kuwukuthi uthe ufika washo wena inkinga usuyihlolile wena nobani ngakuhlola ngalo kwesangoma musazi ukuthi hayi ngilahleka le moto ungaze ukuthi hayi ithathwa abafana bakuphi leyo moto kanti ukuyibamba inkinga qala ukuthi nihamba ngemoto noma nihamba ngokugula noma nihamba ngomsebenzi noma nihamba ngomuntu eningamazi ukuthi uphi ume bathi impela sihamba ngomuntu esingamazi ukuthi uphi. Suyaqala manje uyalandela ukuthi uyephi lo muntu. So ukuhlola nemhlahlo kuhlukene. Uma uzohlola uyayibamba umuntu ayiqede into athi uhamba nje weneliseke kodwa uma uzoshaya umhlahlo awuzili ukuzohlola. Ufuna wena ukuthi ufike laphana ungene uthi ngizocela umhlahlo bese bekutshela ukuthi uhamba ngosibanibani osendaweni ethile owehlelwe into ethile ubani oyenzile ubani umnikazi wayo isuka ngani le umhlahlo lo. Wena uyazi umhlahlo wena mangifika kwakho nje ngisuke ngizohlola noma ngizokwenza umhlahlo. Uzohlola
Ungangihlolela nje nami ungitshela iy'ndaba zami. Ngiyayibonga leyo sisi ngoba abanye abantu manijwayelene mungikwazi uzohlola ubona ngizokuhlolela kanjani ngoba siyazana. Uyabona-ke manje siyaqala lo muntu ufuna umbone ukuthi akakwazi ukuhlola. Kodwa ukuthi uyamazi umuntu noma umazi meke wathi ngicela ukuhlola shona phansi uthinta idlozi lakho uthinta amathambo akho athi hhayi umngani wakho unenkinga kanje kanje mngani wami unenkinga kanje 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 kanje. So siyazana noma asazani sisebenza ndawonye ku-YouTube noma sisebenza ndawonye ku-TV noma ku-radio mase uzothi ucela ukuhlola sekufanele ngikuhlolele lento ekuhluphe ngoba iyenzeke ngingekho. Hayi cha ngiyeza-ke uma ngibuya nje e-South Africa isitophu sokuqala ngiyoya kwakho ngifuna ukubona ukuthi uzokwazini ukungitshela iy'ndaba zami. Ngasekhaya phela kwakunesangoma esasithi wonke umuntu ulahlekelwe idilozane elibomvana. Umalume wami ngelinye ilanga wagqoka iphinifa waya khona kwathiwa walahlekelwa idilozi elibomvana. So ngifuna ukubona ukuthi nawe ngeke ungihlolele izinto ey'ngafani yini nami. Into engizokutshela ukuthi hhayi ngoba futhi ngizokwenza ishow la ngithi hhayi cha bakithi ngile ku-Dr. Mnguni hhayi ubhedile ubedlala. Ngoya nje ngithi hayi ngiyaxolisa shem nge-airtime yenu ubhede kakhulu u-Dr. Mnguni. Ya hayi asivalelise ingazicisha into yakho siyabonga kakhulu siyabonga ngokufundiseka bese uyasitshela-ke nje your last message ukuthi yini esingayigada ngayo ukuze singayiboni sisey'nkingeni zokuthi sihambe sicosha zonke izinto zamabhadi lezi, especially when we go back to indaba yokuhambe sidla iy'nyama esingazi ukuthi bey'hlatshelweni. Mina sengisaba neyasebhusha-ke manje futhi wona wamandiya amabhusha. Ya ngcono ngiy'thathele esibayeni sami ngibulale yona le yami engiyaziyo ukuthi hhayi uJamludi ngiyamazi. Okay dokotela ngikunika ithuba lokuthi uvalelise usinike nezayeluleko. Yebo, ngicela ukuqedela nje la ekuhloleni ukuthi-ke njengoba besikuthinta ukuhlola nokuhlahla kukhona-ke nalokho okuthiwa yifembo. Ukuhlola nalokho ifembo la khona elithi manizohlola kumuntu othwasele ifembo amane abambe idlozi lasekhaya kini la nisuka khona kube yilona lishoyo ukuthi inkinga ikuphi. Ma kuwumuntu ogangangani abambe yilo muntu elize kuye ukuthi kahle kahle nangu umuntu osihluphayo. Ngelinye ilanga soyichaza e-FM kodwa ngizothi ilaba abamane bakhulumiswa mhlawumbe uthole ukuthi uzohlola kumina ngimane ngikhulumiswa kamkhulu wakho. Nakho-ke yilabo bantu labo umkhulu asho ukuthi cha nakhu kumele ulungiseke. Right, njengamanje-ke ngiyabonga ukuthi abafowethu bonke esinabo balandele baphinde bahloniphe nje ukuthi sibe sithishelele kancane. Kukhona la esihlangana khona makuwumsombuluko kodwa sibonga ithuba lokuthi basilalele. Okuyisithembiso esikhulu sokuthi njalo ngomsombuluko senza umehluko, ngomsombuluko senza umsombuluko wamaqiniso okungukuthi wonke umuntu akasondela lalele. Njengoba ngenyanga edlule besikhuluma ngendaba ey'thinta imvelaphi namasiko ethu. So manje sesibuyela ekulungiseni izinto zethu ngokwesintu la okubonakala khona nala futhi okwabheda khona. So ngiyacela ukuthi abantu abaqhubeke ngokuhlala nathi ngomsombuluko njalo ngo-9 nabantu basubscribe. Abantu obuka le video ongasubscribe-ile ngeke uzoba nenkinga yawo lamanzi amnyama engathi ungangayibuka komunye umuntu ungakwenza kweyakho. Engiyacela-ke ukusho ukuthi-ke nangoLwesihlanu siyangena ngo-12 emini siqedele izinto ey'thile ebekade sizithinta la kusisi. Ngiyabonga kakhulu-ke ngiyacela ukusho ukuthi ngomsombuluko sizobe sikhuluma ngesihloko esinzima kakhulu kodwa kumanzi phansi ngale ndlela yokuthi
Awu, sorry, nami bengiku-mute, I apologize. Isimane yavaleka ngempela ifoni ya-Dr. Mnguni, ubeshilo ukuthi ibhethri ngaphela noma inini, ibisivele isiciphiza. Kodwa-ke sizobonana ngomsombuluko ozayo ngo-9 p.m. South African time. Ngiyathemba ukuthi sifundile okuningi. Ngicela ningakhohlwa ukuthi subscribe ku-Thenjiwe Comedy naku-Thenjiwe TV, niphinde nithi subscribe lapha ku-Dr. Mnguni, bese ningakhohlwa ukuthi nipresse u-like la kuyona le video esiyibukayo, nibuze nemibuzo, nisho nokuthi nina uwazi amanzi amnyama noma ubufana nami nje wazi ukuthi amanzi amnyama amanzi anensila. Ngicela ubhale i-comment yakho usho ukuthi ubulwazi udaba lwamanzi amnyama noma kukhona enye i-topic ofisayo ukuthi udokotela wethu ake akhulume ngayo ngelinye ilanga. Ngicela ubhale la kuma-comments khona ezoyi-addressa, sikwazi ukuthi sithole usizo, sikwazi ukuthi silapheke. Asikhulumi ngokulapha kuphela, sikhuluma ngezinto zosiko lwethu singabantu, singabanguni. Ngicela uma kukhona ezinye izinto mhlampe zosiko njengoba sasikhuluma nje ngey'ndaba zey'nzila, iy'ndaba zesiphandla, iy'ndaba zezinto ezizenzayo ngoba asifundiswanga, sasibona nje kwenziwa abantu abadala bangachazi ukuthi lento ethile yenzelwani. Uma kukhona into eqondene nosiko lwethu ofisa ukuyazi ukuthi into ethile isuke yenzelwani, ngabe uzoba nomsebenzi, kungabe uprofitheliwe kwathiwa fanele wenze ukuthi, uma kukhona nje i-topic ofuna ukucaciseleka kuyona ukuthi kahle kahle yenziwa kanjani into enje noma isuke yenzelwani, please write i-comment yakho la below, sizomtshela udokotela i-address. Thank you very much. Amanye amavidiyo ayatholakala kuThenjiwe TV, amaningi ngey'hloko ey'ningi esesike sakhuluma ngazo, kanti no-Dr. Mnguni une-channel yakhe i-Dr. Mnguni TV. Si-subscribe nakuyona, simsupporte kakhulu udokotela wethu. Thank you so much guys. Nginifisela okuhle kodwa nu-enjoye u-level 1, siqhubeke siwagqoka ama-mask, singacabangi ukuthi siphelile ikhorokhoro isakhona. Thank you. I love you. Don't forget to subscribe. Bye.